Sanibona emakhosini amakhulu. Siyabonga. Kulo nyaka njengoba ngishilo kwenye ividiyo ngangiyenzile ngawo lo nyaka ngicathi kwakuwumasingana. Kuningi abantu engizobahlola. Ukhona umfana omncane engifuna afike esigodlweni. Kuthiwa uSamkelo Shezi. La mfana lowa uyayidlisela ithimu, angifuni ungasho. Ithimu uyayidlisela. Angiphiki into zakhe zimambila kahle. Kodwa kukhona okuncane ekufanele mina ngimchithela amathambo phansi. Ngicheck ukuthi yini inkinga nayo. Ngoba kukhona inkinga naye ngoba ithimu uyayidlisela. Umfana oright yena angifuni ungasho. Ubaba wakho uthi utira. Angikho lapho kodwa mina la ngikhona ngithi kuyofanele ngihlole mfana uma ubona le video lena. Kufanele ngihlole mfana wami ngoba udinga usizo lami. Akekho umunye umuntu ongakusiza ngaphandle kwami. Uma ngakuhlolanga kuyofanele ufike. Ngixhawule. Ubambe le thamu lesandla, ngixhawule, ngikutshene ukuthi mfana ususebenzile. Ukusebenza kwakho abantu abadala amathonga kini ayakubona. Athi ke awuxhumane nodokotela umsemsimbi. Ley'nhlanhla zakho lezi onazo athi ukuyivula kube yinto enkulu. Ngithi njalo